Sinibingelele babukeli bensese TV1 nabalandeli bohlelo siyathokoza emakhosini igama lami uNkosi Sibongo Wamngadi. Namhlanje ngiphumile ngisendaweni la ngizothi khona isekhaya kumkhulu udokotela uNyembezi. Odokotela ke sibabonile bavelile kwi-channel itsese TV1 benza imangaliso kodwa namhlanje ngizobona engingakaze ngibone, ngizobona isimanga, ngizobona into ezokwenza umuntu esekhaya naye abone ngathi into angakaze ayibone before siyenza la kwi-channel ethama phambili TV1. Mkhulu ngizokubingelela ngikunikeza ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensese TV1. Ngibingelele ababukeli, ngibingelele abalandeli. Yes. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Njengoba nami ngiphila. Ngivakashele nawo amadoda la ekhaya. Yes ba. Kuthiwa bafuna ukungibona nabo beshezi bezwe ukuthi hayi khona umkhulu Nyembezi. Ngithi mina hayi ulungile ningeza ngikhona la ekhaya. Amen. Mkhulu sibe namakhola amaningi abantu bebuza befuna ukwazi ukuthi kanti umkhulu Nyembezi uyovela nensese TV1. Namhlanje sikwazile ukuthi sikubone safika la ohlala khona noma ngithi la ocashe khona okwamanje ngingathi ukuhlala ngoba phela umuntu obhizi futhi unendawo eziningi ababhizi kuzo. Mkhulu namhlanje ucelile ukuthi uzosivezela insebenze ethize ngingofika kuyona sizoqala nje la mkhulu la ekhaya mkhulu yini umuntu angathi mefuna into yokuphumelela noma into yokuphakamisa noma into yokuthi ebe nomcebo angafika ayithole la ekhaya yini etholakala kahle la ekhaya mkhulu? La ekhaya kutholakala uphondo njengoba ubona nje kuphethe. Yes. Lo phondo mangabe umuntu odinga onamabhizinisi noma odinga impumelelo la ekhaya umuntu uyakwazi ukuyathola into ekuphumelela okuthe ukhathele ukuhamba ezinyanga zonke. La ekhaya uyafika uthola impumelelo njengakamkhulu Nyembezi ungena ukhala uphuma sojabulile. Yebo. Mkhulu isigubhu sikhona la ekhaya esitholakalayo noma uyakwazi ukuthi umuntu mhlambe kube khona esakho omboleka sona sikhona igubhu la ekhaya? Yebo sikhona igubhu la ekhaya ngibolekisa uyasithenga. Uyasithenga mkhulu? Uyasithenga. Sifuna umuntu onjani mkhulu ibhizinisi unalo noma kukhona leso okwazi ukuthi uhleli nje ekhaya ungenze lutho kodwa still ukwazi ukwenzela imali noma ufuna umuntu onebhizinisi noma umuntu othi ngifuna ukwenza something mase ngithatha isigubhu kamkhulu Nyembezi noma ngisho ngihleli nje ngenze lutho ngakwazi uthatha isigubhu sakho? Igubhu la lihlukile ngamandla. Khona uthi ngihlela ngisebenza kodwa ngidinga isigubhu uzokwazi ukusebenzela ekhaya mangihleli ekhaya. Khona isigubhu sokuthi unebhizinisi ufuna ukukhuphula ibhizinisi lakho sidonse ngesigubhu sakho. Sikhona lihlukile igubhu zale ekhaya. Igubhu zawamkhulu Nyembezi mkhulu abantu bengazibuza ukuthi nginomndeni mina nginezingane nginonkosikazi. Izigubhu zikamkhulu kukhona yini engathi mhlambe ngithi sizongilimazela umndeni noma ngigcina ngiba nenkinga mhlambe kuthiwa sengihlaba njalo noma sengigcina kuhamba ingane. Igubhu zala ekhaya mkhulu engizama ukuya khona ukuthi zisithwalo esifaka igazi noma isithwalo nje okwazi ukuthi esikuphakamise lezi zinto. Khona into ebulala la ekhaya? Igubhu zala ekhaya nabo ubungozi. Alikho igazi elidingekayo. Into nje ikwazi ukuphila nawe ngaphandle kobungozi. Zidlane mkhulu mengabuza nje just for umuntu ukuthi uunderstand ukuthi abantu bathi khona ifaka amafutha enkosazane khona bathi zifaka impuphu zifaka ini esala ekhaya isigubhu mengisithatha mkhulu ngizodinga ukuthi ngisize ngiyenzeni insebenzo yakhona ukuthi sikwazi ukukhiqizela imali. Sidlane sala ekhaya. Okay mkhulu lokho sengingamchazela umuntu masefikile la ekhaya. Yes. Ngichazela ukuthi yini edingekala ukuthi kule sigubhu ngoba kodwa ubuthwala ubungozi abukho kodwa ubungozi la ukhona. Mkhulu njoba usuchazile mkhulu ukuthi ubungozi la ekhaya yezigubhu. Umuntu engabuza ukuthi bakhona abafana abafishane la ekhaya bakho noma umuntu uyakwazi ukufika la ekhaya bacele ekwazi ukuhamba nabo? Nginabo ama short boys izilwane zami engiyithumayo ezikwazi ukuthi abantu balandele ukuthi baphile. Yebo. Uyakwazi ukumboleka umuntu noma kukhona ukuthi permanent noma kukhona isikhashana omnikeza bona ukuthi umethe umuntu abadinga yena qobo lakhe? Ngiyakwazi ukumnikeza permanent. Okay. Mawudinga ukuboleka ngiyakwazi ukuboleka futhi. Uphinde futhi ubabuyise. Sikusebenzele. Yes.
Mkhulu abantu babonile kakhulu on social media abantu benza imali benza izinto ezahlukahlukene ngamabhokisi nangezikhwama na yonke lonto leyo. Umkhulu uthi abafana bakhe yena basebenza nganali ibhokisi leli la eduze kwakho esilibonayo njengamanje. Ozosikhombisa futhi imilingo elikwazi ukuyenza ukuthi abafana bekwazi ukulanda imali. So mkhulu leli bhokisi leli esilibuka njengamanje angeke ngene ekutheni lakha malini. Kodwa engizokusho noma engizokwenza engihlezi ngikwenza mkhulu ngithi ngifuna umkhulu engikhombise umlingo wenziwa leli bhokisi nemali esoyibona bukhoma. So bese singena deep kulo mase usikhombisile lokho ufuna usikhombisa kona. Ngizokunika nje ithuba mkhulu nami ngizokwenza lo njalo ukwenza ngizonyakaza ngoba asikhathi video message umsebenzi ufanele ngoba abantu ngifuna bebone ukuthi udokotela ngempela usebenza ngokweqiniso. Yebo mkhulu ayikho inkinga ngizobakhombisa ukuthi izilwane zami zisebenza kanjani ngoba la ekhaya nginonjenjele ngino-ashobino nginotabiya zona izilwane abafana bami ngibathumayo yabangilandela itongo khulu kusheshe mangibathuma bayaphuthuma bayashesha. Usho ukuthi mkhulu mangathiwa manje siyaveza ibhokisi leli uzobathuma manje behambe manje bephinde bathuma manje babuye manje njengoba abantu babuka nje abalendele babuka yonke into bazoyibona lapho ezeka khona manje. Mkhulu angenze kanje angiyisuse la ukuze ngikwazi ukunyakaza nawe lento umuntu ebuka ekhaya ukuthi asikhathi masisebenza and sisuke siveza umsebenzi oyiqiniso kangakanani. Mkhulu ngicela usikhombise ukusebenza kwezilwane zala ekhaya zilanda imali. Ayikho inkinga ngizokukhombisa kwawena uzokusho ukuthi hayi mkhulu sengibasho ukuthi ngihambile ngibabonile abantu engisebenze nabo. Ngiyathemba nababukeli bayabona la ukuthi ngiphethe indoda yami la. Yes mkhulu. Mangithathe isiqoko lesingibekela sengiyathatha manje ibhokisi ngiyathemba nabantu bayabuka la. Yebo baba. Ngiyayithatha nali ibhokisi ngilibeka la. Ne? Ngiyathemba ukuthi nawe uyalibuka nabalandeli bayabuka. Babhekile mkhulu nathi futhi singofakazi sikhona. Sengalivula mkhulu. Yes. Sengalivula. Nathi sengivulile ngiyathemba niyabuka. Akukho lutho ku-EMS. Yes. Akukho lutho bonke bayabona. Ku-EMS nje mkhulu akukho lutho. Okay mkhulu. Sengiyalibeka phansi. Nayi. Ngithatha le ndoda le. Jonde. Njenjele. Jonde. Uyabona ukuthi ngenza nangithi. Yes mkhulu. Ngiyathemba nababukeli bayabona. Bazothi hayi khona ukuthi ayifakile. Ngiyabusela la. Sengavala. Yebo baba. Okay ngiyavala mkhulu. Nali ibhokisi. Ngiyathemba nababukeli basabuka. Ngifakeni ngaphakathi mkhulu. Uthathe isigubhini mkhulu wafaka okuncane lapho phakathi. Yebo. Okay lungile. Jonde. Ngiyalithatha ibhokisi manje. Yebo. Ngiyathemba nababukeli bayabona. Ngiyalibeka phansi. Yes mkhulu. Ne? Sengavula. Ushuthi mkhulu uthi sebehambile babuya abafana nami ngiyalivula ngifuna ukubakhombisa futhi laba bathi bafuna ukubona ukuthi hayi ngabuya yeza yini ngempela leyo mkhulu. Yes. Sengavula la. Ungazivula la mkhulu. Okay. Khona ni baba la. Akho lutho ngithi mkhulu. Kusa EMS baba akho lutho mkhulu. Manje. Yeah. Okay lungile. Ngiyalibeka phansi. Ngiyalivala ne? Yebo mkhulu. Jonde. Njenjele. Ashobina. Tabia. Ashobina. Sengiyamthuma. Yes mkhulu. Sengiyamthuma manje. Okay ngiyabeka la. Ngiyathatha ibhokisi.
seqedile ngibathumile babuyile manje mkhulu sibekhona khulu abantu balindile bafuna ukubona isimanga abangakaze basibone bukhoma singakaze isikhathi singakaze senze lutho yeah ngicela mkhulu benzele isimanga abantu babone amabhokisi noma bebone ibhokisi lakho namadoda lawo osebenza ngawo ukuthi asebenza kanjani mkhulu sibhekile singakaze isikhathi cathi nombukelo ubonile futhi umkhulu asikaze sithi siyakhatha noma siyanyakaza ikhamera lokho ibheke yena nje kuphela sivezele mkhulu isimanga esilindelwe abantu ukubona ukuthi kahle kahle imali la ekhaya ilandwa kanjani okay ngaphandle ukuthi ngiqale ngivule yes mkhulu thathe le ndoda la ngoba iyona esuke ngiphakamisa amandla sengavula yebo mkhulu okay lungile baba Hayi ngeke ngasho kodwa ayikapheli ukhathala wena la ekhaya mkhulu ibhokisi manje ligcwele imali ligcwele nje bawulibona ngingaqhubeka namanje ngiloko ngithathela nje la ekhaya ayipheli umuntu omkhulu angazibuza ukuthi lokho esikubukayo imali ngempela na ayishintshi bamaphepha umuntu mase ethathile kuwe akho imali yoshintshe ngempela nawe nje uzoyithatha la uyisebenzise akunankinga njengoba siyibona nje igcwele imali futhi lena mkhulu esebenza ngempela and ngithi nawe uma uhamba la ekhaya mogoduka nje uthathe imali uhamba uyisebenzisa manje mkhulu umuntu angazibuza ukuthi le process le ngibone ngathi kuvele kwashesha abafana bashe babuya mangisuka eGoli ngisuka eCape Town ngisuka sengingavala yes hayi mkhulu siyibona nani namanje ikhona and njoba usho na umkhulu ukuthi imali leyo ngahamba nayo namanje ngihamba nayo kodwa uyofika futhi ngisebenzela ngiyakhona akushintshwe amaphepha la hayi akho kushintsha la ekhaya akekho umuntu ofayo la mkhulu mengenzele imali ubungozi akho umuntu ozofana akho nhlanhla umuntu ethathwayo la hayi akho nhlanhla umuntu othathwayo la mkhulu mengisuka eGoli ngisuka eCape Town ngisuka Eastern Cape ngisuka koNorthern Cape le mali lena mkhulu mangifika kuwe ngiyenza isikhathi singakanani kufanele ngihlale izinsuku noma njoba ukwenze nje manje wayisimangaliso kwashesha wakwenza phambi kwethu kwenza kanjani process mengisuka kude mkhulu hayi ngizwe ngosuku nje njengoba nje ubona nje manje ayithathe isikhathi ayithathe insuku uhamba nayo imali yakho yebo uhamba nayo uyiphethe uyakwazi ukuyifaka ebheke emkhulu noma fanele ibe ucash ukwazi uwenze yonke into oyithandayo ufuna ukuthenga imoto ufuna uyifake ebhenki uyakwazi uwenze yonke into oyithandayo ngemali yakho le ayishintshi futhi cha umuntu mengabuza mkhulu ukuthi mengathiwa mina mkhulu ngithi ngicela imali ukuyishiya kuwe mhlawumbe ngiyobhukha eThekwini ngiphinde ngibuye ngakusasa ngifike ngiyithathe awunankinga nalokho umuntu engayilinda ebone ukuthi after izinsuku le mali zobisa khona before ihambe kubo no ayinankinga ungakwazi ukwenza lokho wakunankinga nakho angeke sidiscuss ukuthi malini ukuyenza angeke futhi sidiscuss i-box le yakha imali enganani kunalokho umuntu akafone kuwena aconfirm ukuthi kahle kahle imali afanele ifike na kuwe futhi imali azogoduka nayo mesuka la endaweni osebenzela kuyo mkhulu ya umuntu oyimisele othe ngikhathele uzothatha number lapha kwi-TV kwi-screen then angifonele ukuthi mkhulu ngidinga usizo siyathwalisa la ekhaya mkhulu sinazi igroup sinemali futhi yebo okwazi ukufika la esigodlweni uhambe uyiphethe wena uyekhaya noma uyifake ebank account kunjalo baba omkhulu uyatholakala ku social media mekuthiwa mhlawumbe khona ama platforms awusebenzisayo noma umthinta efoni nje kuphela ngithinta efonini baba akekho omkhulu Nyembezi ku Facebook hayi angikho Facebook akekho futhi ku TikTok uma kuthiwa umuntu othifaka imali ezitolo cha baba siya confirm senza sure siya video call uyangifonela nginankinga khulu ngesimo sokuthi umuntu omatasa lesi simanga bozisikhombisa sona nasi siyasibuka manje sibuka imali la esingakaze siyibone ku channel yenziwa bukhoma ngemizuzwanyana emincane futhi uthumela abafana bakwazi ukuhamba kubuye nayo
uyakwazi futhi ukunikeza abantu abafana labo basebenzisayo bemsebenzele nayo i-process leso sikhathi onivumana ngaso mase phela bekubuyisele bona. Yebo, ngiyakwazi ukuthi njalo. Mkhulu, unikeza abantu inombolo abakwazi ukuthola kuzo noma sizoyibhala nje la screenini. Asinayo social media platform ukuthi umkhulu uthi ukhuluma umkhulu Nyembezi ku Facebook noma ku TikTok. Siyafona ku WhatsApp nasefonini. Ya, uyakhona ukufona video call, phone nasefonini. Mkhulu, sibonga kakhulu ithuba osinikezela naseNtsese TV1 ukuthi sizoveza naso isimanga. Abantu bakufuna ukuphila mkhulu, abantu bayifuna imali, abantu bayafuna ukuvula amabhizinisi. Unyaka uqalile yabona nje manje uzoqala nje lamathema zayo. Abantu bafuna uba serious, bafuna imali ephuthumayo and bafuna ukwenza imali abantu ukuthi bekwazi ukuthi be develop noma bekhulisa imizi yabo. Lo msebenzi mkhulu sithe awulimazi, awubulali, awufaki igazi, awufaki lutho. Akhonsebenze uzoyenza etheni ule process yenzeka unless mkhulu mekuthiwa khona inkinga onayo mhlawumbe ekhaya udokotela nizoxoxisana naye mebona na ukuthi khwala ku wrong khona. Mase cha insebenzo yethu ngeke isebenze nalokho asilungiselana lana uzukwazi ukuhamba nalomcebo mkhulu. Ikhona process njalo ekhaya. Yebo, kunjalo ekhaya. Mkhulu, sibonga kakhulu ithuba osinikezela naseNtsese TV1. Inombolo ibhaliwe zadokotela. Uma ufuna na umcebo na imali njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ngiwufakazi ukuthi imali zamkhulu ziyasebenza and imali lena futhi eyengempela khoma phepha la ayikho futhi into ezothi izoshintsha endleleni ungofika ngisho ekhaya. Uma usuye eGoli, usuye eCape Town, ufuna ukuzobona udokotela, fona ubhuke wenze appointment ukwazi ukufika la esebenzela khona ekwenzeni na umcebo uhambe uphilisa umndeni. Mkhulu, siyabonga kakhulu sinezithuba. Amen, khahlela. Amen.